Kusolwa ukuthi umbulali ubeyilusile induna yakwaNomathiya eMtubaduba okusolakala ukuthi ilalele uNyendle yadutshulwa ngehora lesihlanu ngoLwesihlanu iphuma emzini wayo iyongena komunye wemizi yayo okuyiyona-ke noma okukona kuleya ndawo. Kuthiwa-ke kuzwakala ukuqhuma kwesibhamu kanti kubulawa umnumzane Ncebo Mkhwanazi oneminyaka engu-59 obebambe iqhaza elikhulu esizweni sakwaMkhwanazi okuhlanganisa nokubuyisa uzinzo kulesi sizwe. Kugcine kube nenkosi okulindele ukuba yenzelwe umsebenzi wokungenisa esibayeni emasontweni amathathu azayo. Iphephandaba Ilanga likhulume nomnumzane Ntuthuko Mkhwanazi oyilungu lomndeni kaMofu uveze ukuthi bakuzwile ukuqhuma kwesibhamu esiqhumeka amahlandla amathathu kodwa-ke bebengazitsheli ukuthi kubulawa umuntu futhi-ke okungaba ngumholi womphakathi. Ubaba omncane-ke uhlasele ezihambela yedwa, ufike-ke wabeka imoto komunye wemizi yakhe amaqede-ke waphuma ehamba ngezinyawo okutheke sasendleleni kwenzakala-ke ukuqhuma kwesibhamu kanti-ke uyadutshulwa. Futhi basola ukuthi umuntu-ke umbulele ubemelusile futhi-ke kubuka sengathi umuntu-ke obenolwazi lokuthi ubaba uyaye afike abeka imoto komunye umuzi maqede ahambe ngezinyawo ayolala-ke komunye umuzi. Uthi kwamanje azikho-ke izinsolo abanazo bewumndeni waMkhwanazi. Ubaba uMkhwanazi noma-ke ubeyindoda elimela iqiniso futhi-ke akazikho-ke nezitha zakhe ezaziwayo. Siyakunxusa komphakathi ukuba udedele ingalo yomthetho kube yiyona-ke edlala indima. Likhulu-ke ithemba lokuthi kukhona-ke okuzokwenzeka njengoba-ke kusanda nokushintsha ubuholi-ke esiteshini samaphoyisa lapha-ke endaweni, kusho-ke umnumzane Mkhwanazi.